the Bankilu. Baba mfundisi. Yebo. Yebo, bengisacela ke umfundisi akasibeke ukuthi ngalolu daba lolu olwenzakalwayo kwakhe kusuka kephi, asinikeze nje umlando anawo baba. Umlando engathi nginawo, safika la nabavangeli ababili nabashumayeli ababili, silethe umshini wokusika inyama ebhusha likababa. Emva kokuba sekuhambe emhlabeni unkosikazi wesithathu, wasethi ubaba kulabavangeli uDube noMantengu nalabashumayeli ababili, nina hambani niyofuna indawo, uma indawo seniyitholile ebese nitshena amathempele eniwabhekile ukuba akhe indlu lapho, ngoba lo sikhomba mina-ke lo njengoba ehambelwe unkosikazi njengasenamuhla, ngabe ngimnikeze enye ingane, kodwa manje uma ngimnikeza ingane izoshadela kulo muzi okuhambe khona lo nkosikazi, naye izohamba njengayo. Yingakho-ke uma indawo seniyitholile nakhe indlu, uma ningayitholi aphume ekhaya athi qekelele, bese niyakha lapho-ke. Ngifuna ukuthi-ke ashadele lapho, itshene-ke amathempeli eniwaphethe, bawatshena amathempela. Okwami-ke ukwazi kugcina lapho, kwaze kudubeke, angasiye ukuthi wanithola kuliphi lizwe, nixhumana kanjani naye, ngoba naye ngathi ngiyabuza, wathi nami angibazi labantu, noma ngahlangana nabo endleleni angibazi. Ngigcina lapho, yasiqhubeka-ke indlu njengoba ikhona, indlu kwagcina sekungena nempahla phakathi, yagcina sibiyelwa umuzi wonke njengoba ubiyelwe nje. Okwami ukwazi kulapho-ke. Baba umfundisi wenkosi, umvangeli uDube sazana naye ngokuthi satholana njengoba singabantwana nje, sagcina umntwana wakhe esixoxela ukuthi ubaba ubhekene nento ekanje. Kwawukuthi-ke ngoba sabantwana sinothando nomfundisi ujwayele vele ukuthi meshumayela siphile, sathi hayi ake sizame mhlambe kukhona okungenzeka, kwase kuhlangana-ke ke njengoba. Kodwa abantu abanikelayo akusiwo amaNazaretha kuphela, nabantu abafisa ukuza emshadweni kamfundisi, abanye basuka ko-Eastern Cape, basuka koGoli, basuka ko-Cape Town, abangasiwo amaNazaretha, bathi nje bafisa ukuba khona uma sekwenzeka indaba enkulu. Bengicela-ke mhlawumbe umfundisi uma kungenzeka asho noma izi noma linye noma mabili kubantu abakade nabafisayo ukulekelela, ukuthi uthini umfundisi kubona, mhlawumbe ukubonga nokucela into ayifisayo ngomshado, ukuthi yini mhlawumbe enhle abangamenzela yona kanjalo. Ngiyabonga. Okwami ukubonga, bengifisa noma ngiqale kule ndawo sibe selinda njengoba silapha kuJuly, uDube nomvangeli uMantengu behambise ukhiye kubaba, noma bayobe ukuthi baba umsebenzi owawusinikeze wona sesiwuqedile, ngakho-ke sibuyise nanku okhiye baleli. Uthi kubaba, cha, mina ngisho ngathi ngakheleni indlu, ukhiye unikezeni umuntu ebekade nimakhela indlu, hayi mina. Base benginikeza-ke lo khiye. Uthi-ke ubaba, uyabazi yini wena ndaba? Cha baba, ngibazi. Uthi-ke ngoba kuthiwa ngabantwana kufuneka uyibonge lezi ngane, angazi ukuthi-ke uyoyibonaphi, ubonge kuzo. Uma kwenzeka zingathinteka zibe khona ngelanga lomshado, ukwazi ukuyibongela kuzo ngezinto ezizenzile kulomuzi. Ngisingami bengifisa ke ukuthi babe khona laba uNkulunkulu azobavumela. Angazi ukuthi into yokubonga ngingayitholaphi, ngibonga ngani umsebenzi abawenzile phakathi kwezwe lakithi. Mfundisi wenkosi, mhlawumbe okokugcina ngciba umfundisi wenkosi, sesiphetha nje. Cha, hayi, siyabonga kakhulu umfundisi wenkosi. Khona umfundisi afisa ukusho-ke, mhlawumbe ucabanga ukuthi ngikulibele mina, noma mhlawumbe ucabanga ukuthi konke kuphelele, noma khona kucabangayo nje njengoba umuntu esekhulile, mina ngisayingane, ngibuza ngokungangokucabanga kwami. So sengicela umfundisi asho nje okukuyena nje, noma ngabe ikuphi. Cha, oku ngakimi akukho manje ngaphandle kokuthi uma kufika leli langa ukuthi ngingenza njani, ngibongele kubo. Okwami ngingathi ngiyabonga mina kubo bonke abantu nje abelule izandla. Cela uNkulunkulu abenzele izinto ezinhle abayifisayo bona ngenhliziyo zabo, njengento abayenzile. uNkulunkulu abaphe lokho abakucelayo. Omunye uyifake esifaneni engasebenzi, kodwa wathi uthi ufaka isandla ephaketheni, wathola kunerandi, wafaka lona lelo randi. Cela ukuthi uNkulunkulu ke amuphe okukhulu ngaphezu kwalokho abakwenzile bona. Kodwa ikakhulu angazi ukuthi kungenzeka kanjani uNkulunkulu labo abazoba khona ngaleli langa abavumele babe khona. Ngiyophinda futhi nangalelo langa ngithi ngiyabonga kubo. Yebo. Siyabonga. In the Bankulu. Bengkulu.